Nginibingelele ingane zakwethu, niyaphila lapho? Mina ngiphile kakhulu bafowethu, angithi sesosibusiso lemkhukhwini. Okay ngane zakwethu, ngifuna mhlawumbe sithi ukushare nje ngane zakwethu, khona enye ivesi lapha athi ngifisa mhlawumbe sithi ukushare, uyabona yabona Exodus chapter 20 verse bani, verse 12 ngane zakwethu. Leli verse leli ngizozama mhlawumbe ukuthi ngilicacise, uyabona, ngizozama ukuthi ngilicacise ingane zakwethu, yabona. Yabona Exodus chapter 20 verse 12. Okay, ngizolidla ngesiNgisi bese ngilichaza ngesiZulu ingane zakwethu, bese ngiyalichaza ukuthini ukuze mhlawumbe sonke si understand yazi, uyabona. Okay, leli elithi honor your father and your mother, that your days may be prolonged upon the land which the Lord your God is giving you. Okay, ngesiZulu lithi hlonipha uyihlo nonyoko ukuze insuku zokuphila kwakho zande emhlabeni uJehova uNkulunkulu, ezweni uJehova uNkulunkulu akunika lona. La uNkulunkulu wayekhuluma nabantu nabantu bakwa-Israyeli mabelokhuza mabezophuma eGibhithe behamba beyeKhenani, yabona. Wayekhuluma nabantu bakwa-Israyeli, yabona. Kodwa ke lelo verse lelo uliqondise kithi njengoba siphila emhlabeni esikhathini samanje, yabona. Lisasho nje nakithi lisese relevant, yabona. So kusho uJehova ke la uthi hlonipha uyihlo nonyoko ukuze insuku zande ezweni uJehova uNkulunkulu azokunika lona, yabona, okumhlaba esiphila kuwo njengamanje obasiphila emhlabeni, yabona. Okay, leli verse ngilichaza ingane zakwethu, uyabona. Leli lithi hlonipha uyihlo nonyoko. Mali ukhuluma leli hlonipha uyihlo nonyoko lisho kithi okay, uyihlo nonyoko abantu abangakuzala abaphilayo abadla iphalisha emhlabeni, because abanye abantu leli verse balokulibhekisa kubantu kumuntu omdala umuntu wesilisa nowesifazane mhlawumbe usashona wakini ukuthi kumele uhloniphe yena, yabona. Hayi mntakababa, likhuluma ngabantu abaphilayo abadla iphalishi ukuthi kumele sibahloniphe, uyabona. Yabona, uNkulunkulu wayekhuluma nabantu abaphilayo labadla iphalishi, abantu bakwa-Israyeli bezophuma eGibhithe beyeKhenani, yabona. Uyabatshela ukuthi hey, mawufika lapha ezweni oyakulo banika imithetho ukuthi lelazwe abayakulo bofike bephile kanjani, uyabanika nalo mthetho ukuthi hayibo uhloniphe uyihlo nonyoko. Okuchaza ukhuluma ngabantu abaphilayo la, akakhulumi ngabantu asebashona noma ngabantu abangekho. Ukhuluma ngabantu ukuthi kulelo zoya kulo oyophila kulo kofa uyiphathe kanjani nabantu ozobuphila nabo kulawo bantu. Ukhuluma nabantu ke uthi umuntu mayemdala ukuna makhuluma ukuthi noyihlo nonyoko, akhuluma umuntu owakubeletha nomuntu owakuzala kuphela noma nobaba wakho kuphela, yabona. La kukhulunywa ngomuntu omdala ukuthi fa umhloniphe ukuze insuku zakho zande ezweni. Kuyisibusiso ingane ukuthi ukuhlonipha nje abantu abadala, yabona. Kuyisibusiso lokho, yabona. Kuyakwenza impela ukuthi insuku zakho yiphile mfethu ezweni. Kunabantu ngana kwethu ahlonipheni ingane zakwethu, yabona. Kunabantu futhi abangabahloniphi abantu abadala, yabona. Akhulume noma kanjani nje nomuntu omdala, yabona, ngenxa ukuthi akamzali, yabona. Ungayenzi le nto leyo ngane yakwethu, yabona. Umuntu omdala mhloniphe ingane yakwethu, yabona, ukuze uzoba nensuku ezinde uphile emhlabeni, yabona. Yabona lokho nje engakusho ingane. Leli verse lisho lokho alikhuluma ngabantu asebashona, ngoba abantu abaningi ngibone leli verse lebana ukulithatha belireferele kubantu especially labantu abasathanda abantu bakuba sebalala kubandana basebashona amadlozi, yabona ababiza ngamadlozi ukuthi leli verse liqonde lokho. La uNkulunkulu wayekhuluma nabantu ebanika imithetho ezweni abayophila kulo ukuthi hlonipha uyihlo nonyoko okuwumuntu omdala lo ukuze insuku zakho zande ezweni kuze, yabona, uNkulunkulu agcine nje uphile nje isikhathi eside, yabona, emhlabeni. So lelo ngane zakwethu ukuthi lelo lisho lokho ngane zakwethu ukuthi ahloniphe umuntu omdala, uyakuzala akakuzali, maye impunga nje emdala mfuthu kunawe mhloniphe, yabona. Futhi maye lingana noma wakhe, lingana nomzali wakhe, lingana nobaba wakhe, yabona, mhloniphe. Sengithi alithinte ingane zakwethu leli verse alireferele endabeni yamadlozi, yabona. Ngiyolithinta, ngizoyifunda indaba ephathene namadlozi, ukuthi indaba yamadlozi ivelaphi, yabona. Ngizoke ngiyichaza leni nje kodwa chaza ukuthi umuntu ophila emhlabeni odla iphalisha, yabo. Danke, ngiyabonga.